Loyo obengungqongqoshe wezezimali kanjalo nezangaphakathi uMalusi Gigaba wenqabile ukuphawula mayelana nezinsolo azibekwa umkakhe ezimalana nomshado wabo. OkaGigaba uthe ukwenza lokhu ngenhloso yokuvikela umndeni wakhe. Phambilini loyo wabeshade noMalusi Gigaba uNomamngoma wabe ekhuluma ohlelweni lezomsakazo ethi-ke uqwashisa abesimame mayelana nezinkinga ababhekana nazo ikakhulukazi labo abadumile ngemva kwesehlukaniso. Kanti kulolu hlelo okaMngoma wachaza kabanzi mayelana nokuthi emshadweni wakhe kwabe kukhona ukungethembeki kanjalo futhi okaGigaba wabe engasebenzisi ngendlela efanele imali kahulumeni. Emva kwalokho-ke okaGigaba wazama ngaphambi kokuthi lolu hlelo luyemoyeni alise enkantolo enkulu yaseGoli ngenhloso ukuthi ingaqhubeki. Inkantolo-ke yasichitha lesicelo.